Kudutyulwe kwasweleka abantu abathandathu kwisiganeko esenzeke kwilokishi yaseMpumalanga eHammarsdale kwiphondo laKwaZulu Natal phezolo. Abahlanu kwababantu ngabomzi omnye ukanti kubo kukho nomntwana oneminyaka elishumi elinanye kunye nomntu ongummelwane. Ngoku siqhagamshelana ngqo kunye nentatheli yethu elandele elinqaku Simphiwe Makhanya ekuyo lelokishi yaseMpumalanga eHammarsdale eza kusixelela ngokuqhubekayo ngoku. Simphiwe, masikwamkele, khawusixelele ukuba kuthiwa senzeke njani esi siganeko, yaye ingaba sekukho umntu obanjwe ngokunxulumene naso. Ngibingelela kwanalisa bese ngibingelela nakumbukele ekhaya ngisho ukuthi usashaqekile namanje umphakathi walapha eHammarsdale lokishini laseMpumalanga emva kwesigameko esishaqise cishe wonke umuntu sokudutyulwa kubulawe amalungu omndeni alwa kwamsomi amahlanu kanye nomuntu oyedwa obengumakhelwane. Ngesikhathi ke kwenzeka lokhu bekuntambama besebusuku kwezolo bebukela nje iTV beyihlalele njengomndeni kwabe sekuqhamuka ke inzwe laboya zadubula kanjalo. Ngingacela nje undaba ezinhle Khumalo uza kwethu akutshengise lisa umonakalo wenzekile la lapha odongeni uzobona nje kunezimbobo nokuyinkomba nokuthi ke inhlamvu ezibe zidubula ziqhamuka ngapha ewindini zibe zawelela ngapha ke kwalimala cishe abantu abathathu kulesigameko kwase kushona ke abantu abayisithupha oyedwa wabo omncane kunabo bonke useyibhungu nje una 11 years old. Asibingelele kodwa manje samukele ilungu lomndeni ubaba uNdodomso umzosichazela ukuthi baba uMsomi njengamanje njengomndeni nizizwa kanjani emva kwalesigameko? Ayi mfowethu sikhathaze kakhulu besehle sisehlele ebesingasilindele ngoba asazi ngempela ukuthi lolu hlaselo belifikile bekolani bekwenze njani le ekhaya. Sibona nje ngabantu abakithi sebebulawa singazi ukuthi kwenzekeni. Iloko nje kusikhathazile emphefumulweni wethu nokuthi ke njengamanje siphephe kangakanani njengoba kwenzeke lento nje nokuthi abahlasela kade behlasele inhloso yabo bekuyikuphi yipi ingxabano ebikhona asazi lutho ke thina ngoba asihlali ndawonye. Thina sifike ngesigigaba nje sekonakele zonke izinto sesizobuka nje sizwe ukuthi yini bekwenze njani. Impendulo ayikho eqondile ukuthi yini eyenzeke kuze kube njena nje isizathu sikuphi la sikhona asazi lutho nje. Iyona inkinga esinayo ke njengamanje. Kuphinda kulimala ingane kwalimala ubaba wekhaya washona nezingane zakhe zashona ezinye zalimala. Inkinga ke sibhekene nayo kuyona ke leyo njengamanje. Hlase bekhona usizo selike noluthola lokweluleka kwaba laba abasindile kulesigameko? Alukho njengamanje usizo esisalibonile kona siyabika ukuthi cha izingane ezinye khona engeke ikwazi nje alidinga usizo ngoba khona ingane engeke ikwazi ayingakwazi ukukhuluma ezikhalayo nje kunamhlanje obonayo kahle hle ziyagula. Alukho usizo njengamanje kodwa ama social worker sinethemba ukuthi mhlamba azofika akwazi ukuzeluleka izingane ngoba usuku lise kahle. Amaphoyisa njengomndeni ningathini nje kuona njengamanje mayelele? Amaphoyisa besinesicelo sokuthi akafika amaphoyisa athathe yonke imininingwane azenze zonke izinto ezifanele phela ukuze kubonakala ukuthi inhlaselo yale ekhaya ibiqhamukaphi iyakuphi ngoba thina sazi lutho bese sizwa lapho ukuthi yini aphinde futhi avikele umndeni phela ngoba njenganamhlanje nje mekwahamba bonke labantu nombani uzobaleka msekho uzohlala manje ngoba akazi ukuthi yonke lento iqhamukaphi. Mekwashonela nganombani uyahambe yoquba soshiya odwa lo muzi. Ingileyo. Bomsomo sibakhulu esikhathi sakho. Yebo ngiyabonga la. Siyabonga. Isimo ke sishubile la emphakathini waseHammarsdale. Nakusho ke ubaba uMsomo ukuthi iseminingi imibuzo abazibuza yona njengomndeni kanye nomphakathi walapha ukuthi ngakube bekuyini inhloso yalabo abafike la ebusuku bezohlasela amalungu omndeni babulala abantu bomndeni abahlanu kwase kushona nelungu lomakhelwane oyedwa. Usacela ke iphathimandla emaphoyiseni ukuthi ziqinisekise ukuthi bayalithola usizo lokuvikeleka ngoba besho ukuthi makuhlwa nje namhlanje abazi ukuthi baphephe kangakanani. Lesa ngibuyisele intambo kwena eGoli.